kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu shap kunjani ngithembe ukuthi nigrand ngithembe ukuthi niyaphila makuthi usanda kusijoina kuyona ke le channel ngicela wenze nje okulungile ulike i-video usubscribe ku-channel okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze uthole ama-notification each and every time makhona ke i-video engiyipostayo bafethu. Ngizokhuluma ke ngoDion Hotto we-Orlando Pirates i-left back noma ngithi ke i-left winger uHotto wadlala ke womabili ke lawo ma-position bafethu. I-Orlando Pirates i-contract kaDion Hotto kuze kube manje isiphelile isizini manje kodwa ayimsayinisile i-contract entsha. Kade ngibuka enye i-article kwi-Soccer Laduma ukuthi ke ngathi possible ukuthi uDion Hotto simbone egijima kwi-Al Ahly. Ngathi impela ke kuneyingxoxo ezikhona between uDion Hotto ne-Al Ahly einsukwini ngithi mhlambe 2 days ago sibonile ku Instagram kaDion Hotto epostile ipost lapha ebikhombisa ke iscreen angazi noma ke iscreen sasebhanoyini okanye ke iscreen mhlambe ke setab yakhe angazi but wayiveza ukuthi njengamanje usuka eJohannesburg uya eCairo ke ise-Egypt siyakwazi. So kuthiwa ke kuneyingxoxo eziqhubekayo between uDion Hotto ne-Al Ahly. Nami kade ngibona i-article nje kwi-Soccer Laduma. So bafethu ke asibe awe silindele ukuthi ke uDion Hotto kwi-Orlando Pirates next season ngeke simbone. Angazi kodwa ke amathuba maningi ukuthi uDion Hotto singabi nayo kwi-Orlando Pirates kube ukuthi usegijima kwi-Al Ahly okanye nje mhlambe ke elinye lamaqembu khona okunukayo. Make sure ukuthi like i-video ya subscribe kwi-channel ungaphinda ucomment futhi kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uzizwa kanjani okanye uyibona kanjani le ndaba bafethu. Asihlangabezane kwi-video elandelayo. Bye bye.